friendly niggas taking advantage. You fuck my friend, that hurt me deep, like in a Right, ma'am. Sharp mina. Ngiyadluwa nkosana uphethe fresh ne. Akumara. Yalo mnandi uba nguwe. Ya. Hlehla. Sasishuta vele once. Sashuta ma. La. Ya. Sa sashuta. Ngiyazihle perfect. Ya yabo. Yo, mntana uphethe i-iPhone uyasoshuta ngizala. Shuta ko. Esinye. Ndiyakhipha yebo. Esinye futhi nawe. Esinye. Yo. Something you could drink it along. Ufuna yiphi? Yo. We on a sick mode. We on a sick mode. Bafana bami. Angiphathele intonesha namhlanje, yabo. Akwazi intwana. Yona sanifut tag, yazi. Put tag one. Yona put tag one. Put tag. Ngitshela bafana bami. Ukuthi le ntwana le kuntswemi ukuvula inyanga ukhiye. Ngizona. Ukuthi ngitholele le ntwana because ngifuna i-feature umsaba yabo. Ngiyakena le yami. Ngiyaqanga yabo. Hayi, iba intwana. Hayi kuyasilandela manje imali. Mara ngavela noma kini. Ekuse machita bangurile. Machita bangurile. Ubani? Machita manje sona. Ethi utwenzakalani? Machita bangurile. Ubani? Mure bopita. Ase bazosihlanyisa ke manje bobana bopita manje. Ubani Peter? Ileze besilo nazo ngale machita. Laba bangarap. Laba bangade machita. Laba ngizoba yena. Bazositshela amasimba basitwayele enhleka sibashada. Shanu ngayishovi inguluvana. With the high guys. Bangitshela ngapha. Bangale. Sabela la. Laba phana. Sathi laba. Sesizekele kakhulu. Ayike. Pop mabhodlela dungut no champagne. Fike thina please babambe no sherbane. And nina ngabashiyo sesibeni.